Ungabe unezinkinga empilweni ezothanda, emsebenzini, ibhizinisi noma inhlanhla ivalekile. Unenkinga imali noma esithwala, lahlekelwe imoto noma imfuyo. Khululeka-ke, ukhona umkhulu ukhehlekhehle. Umelaphi wesintu othembekile nowaziwayo. Ubuyisa imfuyo elahlekile, vula izinhlanhla, asusa ibhadi, futhi asize ngezinkinga zempilo. Xhumana naye kule nambolo 081 493 1276 081 493 1276. Khulu khehlekhehle. Lapho abanye behluleka, ikhona la siqala khona. Sanibonani wey'ngane zakwethu, angibingelele lephinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Ilami igama ngifeza ngithuthunga Khumalo, elasibona Magomede. Ngizophinde ngicela ngana kwethu-ke ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi, ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like no-share, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu zenzeka izinto laphana ezweni sakhile ngane zakwethu. Kuzokhumbula ukuthi-ke kunenhlangano eThuleleni TV ehola insizwa uMduduzi wakamkhwanazi-ke laphana, nokuthi-ke ihambele abantu abasesimeni nje esingekho sihle esempilo, abantu abagula ngezifo ezihlukahlukene. Ngane zakwethu-ke uMduduzi umfowamkhwanazi ukubhalile ukuthi namhlanje ubehambele omunye wodadewethu oneminyaka ongu-31 laphana-ke obukeka nobuso bomuntu oyisalukazi owugogo laphana-ke. Uma ngabe umbuka esithombe nje ubona ungafunga ukuthi laphana-ke eminyakeni ewu-90 kuya phezulu. Ngane zakwethu nokubika ukuthi-ke walala nomuntu wokufika, emveni kwalokho isimo sakhe asiphindanga safana nesinye-ke lapha, waqala kancane kancane waguquka. Ngane zakwethu-ke njengoba senibona ukuthi-ke njengamanje isimo sesimbeke kule mpilo asekuyona njengamanje. Ngane zakwethu angazi-ke mhlawumbe abantu abaziyo ukuthi-ke lento ibizwa ngokuthiwa yini laphana emlandweni. Impela mina mhlawumbe ngingasho ukuthi okokuqala ngibona umuntu oneminyaka engu-31 laphana-ke kuthiwa-ke uguge ngale ndlela mhlampe abonakala usisa aguge ngayo, ukuthi-ke kukhona okwesifo esinjalo-ke ngane zakwethu, ukuthi-ke hlobo luni lesifo lolu, okanye mhlampe lo muntu okufika ubezoshiya amabhadi akhe noma ubezoshiya izipoki kulo dadewethu ungane zakwethu. Angazi mhlampe kuthina kwakho ukuphawula, kodwa-ke ukhulumile uThuleleni TV laphana-ke ubaba uMduduzi Mkhwanazi ukuthi namhlanje uyeza nengxoxo ephelele yakhe nosisi la khona-ke azoba asichazela ukuthi kwasuka kanjani, kwavela kanjani. Ngane zakwethu ngiyathembisa ukuthi-ke mhlampe abangeza ukukhona ukubuka mhlampe ngenxa yesikhathi okanye mhlampe ngenxa nje laphana-ke aseso ukungena laphana kubaba uMduduzi Mkhwanazi. Mhlampe ngizobathathela inkulumo embala eqoshile laphana-ke, ngibafinqele yona, ngibafakele nakhona la kuleli khasi ilethu wey'ngane zakwethu. Mhlampe wena kuthina kwakho ukuphawula ngodaba olubuhlungu kangaka, hlala comment section-ke ngizwe ukuthi ulithini olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona ngane zakwethu, sengiphuma nje na, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezindaba ezilandelakho kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, niphephe, ngithanda khona.